Izenzo isahluko se-13 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwakukhona e-Antiyokiya ebandleni lakhona abaprofethi nabafundisi, oBhanaba noSimeyoni othiwa uNigeri, noLukiyu owaseKhurene, noManayeni owayondliwa kanye noHerodi umtetraki, noSawulu. Kwathi bekhonza inkosi bezila, umoya ongcwele wathi, "Ngahlukaniseleni oBhanaba noSawula ukuba baye emsebenzini engibabizele wona." Khona bazila ukudla bakhuleka, babeka izandla phezu kwabo, babamukisa. Bona-ke bathunyiwe nguMoya oNgcwele behlela eSelukiya. Basuka lapho baya eKhupro ngomkhumbi. Ekufikeni kwabo eSalami bashumayela izwi likaNkulunkulu emasinagogeni abaJuda. BabenoJohane eyisikhonzi sabo. Sebedabule isiqhingi sonke baze bafika ePhafu, bafumana indoda ethile eyisanusi nomprofethi wamanga, umJuda ogama lakhe linguBha-Jesu, owayekhonza kumbusi wezwe uSegiyu Pawulu, umuntu onengqondo enhle. Yena wabiza oBhanaba noSawula, wafuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu, kodwa eluma isanusi ngokuba linjalo igama lakhe ngokuhunyushwa, wamelana nabo, wafuna ukuphambukisa umbuso ekukholweni. Kepha uSawulu, osethiwa uPawulu, egcwele uMoya oNgcwele, wamgqolozela wathi, "Oh, wena ongcwele, inkohliso yonke nobubi bonke, ndodana kaSathane, sitha sokulunga konke, awuyikuyeka ukuziphambukisa izindlela eziqondileyo zeNkosi na? Bheka isandla seNkosi phezu kwakho manje. Uzakuba yimpumputhe kube yisikhathi ungaliboni ilanga." Kwase kumfikela khona lapho ukufiphala nobumnyama, wahamba efuna abaza kumhola ngendlela. Khona umbusi esebona okwenzekileyo wakholwa, emangaliswa ngesifundiso seNkosi. UPawuli nababenaye bamuka ePhafu ngomkhumbi, bafika ePhenge lasePhamfiliya. Kepha uJohane wahlukana nabo, wabuyela eJerusalema. Bona ekumukeni kwabo oPetru baya e-Antiyokiya lasePhisidiya, bangena esinagogeni ngosuku lweSabatha, bahlala phansi. Sekufundiwe umthetho nabaprofethi, abaphathi besinagoge bathumela kubo, bathi, "Madoda, bazalwane, uma ninezwi lokuyala abantu, khulumani." Wayesesukuma uPawulu, waqhweba ngesandla wathi, "Madoda akwa-Israyeli, nani enesaba uNkulunkulu, lalelani. uNkulunkulu walesi sizwe sakwa-Israyeli wabakhetha obaba, wabaphakamisa abantu bengabafokazi ezweni laseGibhithe, wabakhipha kulo ngengalo ephakemeyo, wababekezelela ehlane kungathi yiminyaka engamashumi 40. Wachitha izizwe eziyisikhombisa ezweni laseKhenani, wababela izwe lazo libe yifa. Kwadlula kungathi yiminyaka engama450. Emva kwalokho wabanika abahluleli kwaze kwaba nguSamuweli umprofethi. Kusukela lapho bacela inkosi, uNkulunkulu wabanika uSawule indodana kaKisi, umuntu wesizwe
sakwaBenjamini iminyaka engamashumi 40, esemkhiphile wabavusela uDavide abe yinkosi. Afakaza ngaye ukuthi, "Ngimfumele uDavide kaJesayi, umuntu ongowenhliziyo yami, oyakwenza konke engikuthandayo." Enzalweni yakhe uNkulunkulu waletha u-Israyeli umsindisi uJesu njengokwethembisa kwakhe. Engakafiki yena uJohane wayeseshumayele kuso sonke isizwe sakwa-Israyeli umbhapatiso wokuphenduka. Esegcina ukuhamba kwakhe uJohane wathi, "Lokhu enithi ngiyikho angisikho mina, kodwa bhekani, uyeza emva kwami engingafanele ukukhumula isicathulo sezinyawo zakhe. Madoda, bazalwane, madodana ohlanga luka-Abrahama, nabaphakathi kwenu abamesabe uNkulunkulu, izwi lalensindiso lithunyelwe kuthi, ngokuba abakhethileyo eJerusalema nababusi babo abamazanga yena, namazwi abaprofethi afundwa amasabatha ngamasabatha, bawagcwalisa ngokumlahla. Nakuba bengafumananga icala lokufa kuye, nokho bacela kuPilato ukuba abulawe. Kwathi sebefeze konke okwakulotshiwe ngaye, bamehlisa emthini, bambeka ethuneni. Kepha uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, wabonwa izinsuku eziningi yibo ababekhuphukele naye eJerusalema, bavela eGalile, asebengofakazi bakhe kubantu manje. Nathi sinishumayeza ivangeli lesithembiso esenziwa kobaba, ukuthi uNkulunkulu isigcwalisile sona kubantwana bethu ngokumvusa uJesu, njengokuba kulotshiwe futhi kulo iHubo lesibili ukuthi, "Wena uyindodana yami, namuhla ngikuzele." Madodana, nokumvusa kwakhe kwabafileyo ukuba engasayikubuyela ekuboleni, wakhuluma kanje wathi, "Ngizakuninika okungcwele nokuthembekileyo kukaDavide." Ngakho nakwenye indawo uthi, "Awuyikunika ongcwele wakho abone ukubola." Ngokuba uDavide esekhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe, walala ubuthongo, wabekwa koyise, wabona ukubona, kepha yena amvusayo uNkulunkulu akakubonanga ukubona. Ngakho-ke makwenzeke kini madoda bazalwane ukuthi ngalowo kumenyezelwe kini ukuthethelelwa kwezono nakukho konke ebeninganakulungisiswa kukho ngomthetho kaMose, yilowo nalowo okholwayo uyakulungisiswa ngaye. Ngakho qaphelani, funa nehlelwe ngokwakhulunywa ngabaprofethi ukuthi, "Bheka nina zideleli, nimangele, ninyamalale, ngokuba mina ngisebenza umsebenzi emehlweni yenu, umsebenzi eningayi kukholwa yiwo, nakuba umuntu enilandisa ngawo." Kwathi ekuphumeni kwabo, babacela ukuba lawo mazwi akhulunywe kubo nangeSabatha elizayo. Khona sebehlakazekile abesinagoge abaningi babaJuda nabaphroseliti aqotho, balandela uPawulu noBhanaba, abakhuluma nabo, babancenga ukuba bahlale emuseni kaNkulunkulu
ngesabatha elilandelayo kwabuthana kucishe umuzi wonke ukuzwa izwi likankulunkulu kepha abajuda bebona izixuku bagcwala umhawu bakuphika okwakukhulunywa ngupawulu behlambalaza khona upawulu nobhanaba bakhuluma ngesibindi bathi bekudingeka ukuba izwi likankulunkulu likhulunywe kithi kuqala kepha lokhu nilinqaba nizisho nina nithi anifanele ukuphila okuphakade bhekani sesiphendukela kwabezizwe ngoba inkosi isiyalezile kanjalo ukuthi ngikubekile ube ngukukhanya kwabezizwe ube yinsindiso kuze kube semkhawulweni womhlaba. Kwathi abezizwe bekuzwa lokho bathokoza balidumisa izwi lenkosi bakholwa bonke ababemiselwe ukuphila okuphakade izwi lenkosi lahanjiswa kulo izwe lonke kepha abajuda bavusa abesifazane abaqotho abanesithunzi nezikhulu zomuzi bavusela upawulu nobhanaba ukuzingelwa babaxosha emikhawulweni yabo bona-ke babavuthululela uthuli lwezinyawo zabo beza e-ikoniyum abafundi bagcwala intokozo nomoya ongcwele